mthwalo uboshiwe zoqaqaka nobamba. Phansi embabane Swaziland sisanibonani. Mozambique Swaziland. Awu. Sibingelela nje abasibukelayo Nkosi yami, la sifinyelela khona Nkosi yami, nathi singelutho. Kodwa sinethemba ukuthi kusasa siyoba ngabantu ebantwini. Umhlaba ungehlule. Uma ungehlule umhlaba kusho ukuthini? Thatha ugodo uhambe. Thatha nanti isigodo shunqa intuthu. Ngihlezi nginithanda njalo. Ngihlezi nginithanda njalo. Uyabona ngisemhlabeni kaNkulunkulu, ngisemhlabeni wasemazweni, ngiphakamisa inhlahla, ngikhuphula amandla, ngithi abantu abasondele busuku nemini. Isikhathi senyama ke lesesafele emazweni. Ngakho ngithi abantu abasukume. Abantu abasukume basukumela impilo zabo. Abantu abasukume kusukuma kwabo kodwa kujabulisa impilo zabo. Abantu abayeke kufuna izinto ezinzima ezohlukumeza umndeni. Abantu abafuna into ngoba ihlukumeze wena ngoba lento isuke ifuna nguwe. Abantu abasukume bawulanda izinto. Mawuthatha into, thatha into ehambelana nawe ezojabulisa wena. Ungathi mawulanda into ucabanga ukuthi ulandela thina emndenini singayifunanga thina leyo nto. Ngoba uzobulala umndeni wakini uzohamba uphele. Lalela, kumanje ngithi mina ngeke ngize ngikunike into ongayifunanga. Njengoba ungifonela nje usungitshela ukuthi hayibo dokotela mina ngifuna ukuthi woza ngiqale ngikufundise. Musa ukujaha ngoba lento oyifunayo mhlambe kawuyazi. Ngoba kufanele abantu baqonde ukuthi into uma uyifuna usuke uzonginika mina uphile nayo impilo yakho yonke. Uma idla uphorish fanele idla uphorish. Uma idla izambane fanele idla izambane. Uma idla inkukhu fanele idla inkukhu. Kodwa soke sibone ukuthi iyodla inkukhu koze kube nini. Ngoba izoshintsha ithi imbuzi kunjani. Okay, angikho lapho. Sukumani nonke Nkosi yami, unyaka uqalile. Kuhle baqala unyaka uqale nempilo yakho ukuze masithi uyaphela unyaka nawe ugoqe kahle njengabanye abantu. Udokotela uthi 2+2 uthi konke lafinyelela khona abantu abasondele kuye. Babike yonke imithwalo uzobethula. Mina ngicebisa ekuthenini ukuphumelela sokudinga ukuthi sikuphoqe ngenkani. Ngoba manje masilokho esenza izinto kancane zisekahle ngendlela. Ufuna into ngoba siyiphoqa ngenkani ukuze ithi iphakamiye phezulu. Ngoba manje masilokho senza kancane. Hayi khona man. La emhlabeni kunabantu abanomona. La emhlabeni kunenzondo. La emhlabeni kunabantu abangafuni siye phambili. Sesibathe siyazama Nkosi yami. Mina uyazi ngisho ukuthi ngiyasebenza ngihola 1000 kodwa ngiyakwazi ukuthi uma ufika kimi bese ngikubusisa ngalento engifisa ukubusisa ngayo. Leli 1000 wenze into enkulu udlula abantu abahola ama1000 amakhulu. Ngithi abantu abeze kimi sibaqabise sibaluleke sibakhanyisele empilweni baphile. Angimude kodwa indlela engithanda ngayo ngibuye kabi kulonyaka ngoba ngithi wonke umuntu akaphumelele. Umhlaba lo wethu siubolekiwe sonke asiphileni. Masisaphila sezenza into ehambelana nathi. Ubalulekile ngiyakudinga. Hayi number yami 076 45 400 45. Okuhle nokumhlophe siyabonga.